Psalms 35. Ngicela nje ukufundelwa ngesizulu uhambe nami. Ngiyacela bazalwane ukuthi angasukumi la ehlezi khona mhlambe angathola imic lozo ngifundela ngesizulu bese sihambisane mina naye. Ukhona onjalo Zulu si welcome noma oyisivakashi ngesisuthu sithi nhlu esakeni bayeti iyaloya. Sibonga ukuthi anithakathi yazi. Siyabonga kakhulu mama usekhaya la ungasahambi. Angaxoshwa yini angasahambi. Siyamwelcome egameni likaJesu. Yes Zulu. Bengizamile ukuba muhle but asinto zami le. Ngizongixolela ukulekise uphelile ngegama likaJesu. Ngizamile kodwa. Yes ma wena asambe ungasathuli ungiphele 2020. Yes. Akekho ofundayo 35 verse 1 ma. Ama verse wakho it's 1, 4 and 6. So manje uzohamba nami ungasasukumi mawami. Elika Davide. Yes ma. Phikisana Jehova nabaphikisana nami. Ngiphele energy engiyifunayo ke ma efana neyami. Leyo ngiphe yona the whole week. Funda ngale energy. Elika Davide. Ngasamfunda elika David. Asifunde le verse. Phikisana Jehova nabaphikisana. Phikisana nalabo abaphikisana nami. Yes. Ulwe nabo abalwa nami. Asimele ukuphikisana siyaza kulolwa. Jehova phikisana nalabo abaphikisana nami. Jehova phikisana nodokotela abathi ngiyagula ngoba ngemivimbo yakhe ngiphikisiwe. Phikisana nalabo abathi ngiyahlupheka for I am rich when I am in him. Phikisana nalabo abathi ngisedineni for I am not the tail, I am the head. Phikisana nabaphikisana nani nalaba abathangeka niphumelele. Mina ngisathandasi, mina ngisakhulumi kodwa wena phikisana nabaphikisana nami. Wasasithanda swami. Siyashumayela mina nawe namhlanje uphumuthi. Thatha ihawu nesihlangu uke ungisize. Uyarobha masigcine ukuphikisana. Khona elandelayo. Hosha. Mama wami. Asiqale ukuphikisana isilungile. Thatha ihawu nesihlangu uvuke ungisize. Ngiyala mama wami wena sizoshumayela. Ngithe ngiphathele uMamkhoza lobona usuke phambi kwami. Ethi lwisana cela ukushumayela. Ulwe nabo nami. Ulwe nabo abalwa nami. Sengithathela ukulwa. Sengithathela ukusikhulumela. Kodwa Jehova ngesiqu sakho lwisana nabalwa nami. Sise kuNkulunkulu ogcwele amandla wempi. Angeke sabakhuza. Angeke sababuyisela emuva. Uyobafaka induku ngegama likaJesu. Bayothola induku ngegama likaJesu. The devil is a liar. Induku kulaba abangilwisa. Ayeye zitha zami. Ayeye challenges. Ayeye nkinga zami. Angizulweni. Kodwa zolweni. Uma sekuNkulunkulu akekho ozoma manje. Uyabona mangathi ngizolwa. Ngiyolwa ngoNkulunkulu. Bangazama ukuzilwela. Kodwa uma engisusa kungena yena. There is no demon, no devil in hell. There is no weapon that forms against me that shall prosper. Hilo
uyaphikisana na. Yabona laba abakulisayo. Hayi mina amandla sekaphelile kulo. Manje amandla sekaphelile. Kodwa ngiyadetha. Khona indoda ezongena. Khona indoda ezongena. Kuthiwa ngelinye ilanga wayakhona omunye ubaba eshaya umfazi wakhe emtitiya emkhalisa waqoqa nomngani wakhe wathi my friend kanti wena wayi umfazi wakho esithobe kangaka akatrapi na wathi cha wathi mina ngiyatraja ndathi sonye ngafuna ukuya ekhaya wathi ayizimo mayisenje wathi ngeke sivumele wathi lalela ke mawungena kwakho uqimi ilight kuzongena mina wena uphume bayafika ekhaya umfazi sekade hey Johnny yaqolisa uma uJohn ekhona la ngikhuluma ngawo we Johnny sawukhona wathi yebo mfazi wami phuma ekamreni waqima isibane kwangena umngani uma umazo shaya nobaba umngani wamtrapa wambeka phansi waphuma wafaka uJohn lalela ke the time uJesu aseziphambanweni kwaphuma thina kwangena izulu lalisona na yonke imimoya esebathi liqobile igonyama kamtheni kaJuda sesizogwalayo athi kuphelile kufesile uNkulunkulu uzoyilwa impi makaqeda yini ahlele abantu bazokhuluma ngawe bathi ngibona uSibani uyatrapa kanti kungena uNkulunkulu nathi uNkulunkulu wethu uyasilwela ufohla njengamanzi amaningi siyolwelwa ayisikolweni okay bese wayikatele Thatha ihawu nesihlangu uvuke ungisize. verse number 4 Mababhaje bahlaze. Ishoma Mababhaje bahlaze. bahlase abantu bazoza nemithi la enkonzweni lalela bazodena nayo kodwa izobhupha la epulpiti abanye bazoza neprocedure abanye bazoza nemithetho ayizohlala ngoba uJehova phethe inkemba yomlilo uzokhipha konke okungahluleki. Abafuna umphefumulo wami mababuyiselwe emuva. Labathakathi ngoba bazalwane ubuthakathi abukho kuphela ngaphandle sihlaselwe bathakathi abekhona bathakathi abenikela bathakathi abekhoza bathi Jehova bahlaze uzothi ngelinye ilanga sikhoza ngedumiso sokuthola umekaje empolpiti ngoba uJehova uzophikisana. Yona le verse oyehla ngayo mama. Akwani ma ungawani. Iyo demfethu. Sesiyathandaza njalo. Mababhaje bahlaze abafuna umphefumulo wami mababuyiselwe emuva. Hey! Yonke into abayenze kuwe. Ngoba manje uJehova sewuyala. Ubaphi chance. Manje yonke into abayenzile iyobuyela kubo. Iphindaphindiwe. Lento abayenze kwingane yakho, lento abayenze emsebenzi wakho iyobuya kubo. Bayasha. Ithuba siyasha. Izoko siyasha. Angeke sikhonza uNkulunkulu athi be still and know that I'm God bese uyahluleka
ukulwa uthe revenge eyakhe. Sisesikhathini labantu bazothi sinenhlizweni kanti kwisikhathi sokulwa kukaNkulunkulu, the wrath of God, it is coming upon them. Asinandaba banamandla njani, but namhlanje bayasha. Bajabiswe abangisongelayo. Yes, ma'am. Yebo. That's right. Mababe njengamakhoba emoyeni, ingelosi kaJehova ibadudule. Akuthiwa ingelosi kaJehova isiprotect. Kodwa nje ithi yonke into abathanayo ibalahlela ngaphandle. Ekseni nje yonke into edala isitha siyayibuyisela emuva. By fire, by force. Iy'khathi zakho ziyobuya zisave. Ngoba uSathane uthatha into zakhe. Ayeke wena oshade noSathane ngoba into zakhe siyaphuma. uJehova uthumela ingelosi ephethe inkemba enomlilo. Uyisiqalo nesiphetho. Amen. Njengoba bathi baqedile nawe abazi ukuthi siyakhonza uAlpha noOmega. Awuqalile umsebenzi uyofeza. Ungahleki ngami sitha sami. Ngisanile. Uma uPaul athi awuqalile umsebenzi uyokufeza. Mawubheka impilo yami ubona ngathi uphelile. Hayi uvele ngoAlpha. Ungajabuli sitha sami. Ngilinde uOmega. uOmega akakuveli. It is not yet over. It is not yet over. Bangahleka abahlekayo. Ngingaphelelwa ngamandla as long uJehova engilwela. It is not yet over. Ebazalwane awuzilweli mawumntwana kaNkulunkulu. You know why ungayiboni revenge? Ingoba uyasithathela. Once uzilwela eyangifuna. Once uzilwela uma uzilwela wena just know ukuthi irevenge ayizi. Awuzilweli mawumntwana kaNkulunkulu. Kodwa wena uhlala kuye. Bese uthi Jehova hayi imandaweni yami. Anginawo amandla. Ngiphelelwe amazwi. Ebiyangikhaza. Leyo verse ayisho ukuthi abakuphi lawo. Kungenzeka abangabasenkonzweni. Kungakho ungamelanga uzonke. Kungakho ungamelanga ukuthi wena uqabane nomuntu ningaxolelani. Ayisho ukuthi ifamily yakho. Ngamanye amazwi uJehova makelwa uzokulwela noma kuthiwa ifamily yakho. Noma kuthiwa umuntu ozala naye. Mase kulwa yena. Akanadaba ukuthi ubani. Touch not my anointed one. Wena uliso likaJehova. So lega cool. You know why ukhathele? So lega cool. You know why unenzoni? So lega cool. Do you know why you complain? So lega cool. But uJehova suka endleleni. Kumele kungene mina. Mase kungene mina. Nanoma yesiphi isimo siyophambana nami. Ngoba siyamlalela, siyamthobela. Ngoba ungu-Alpha, ungu-Omega. Jehova phikisana nalabo abaphikisana nami. Uthi uNkulunkulu uphethe inkemba
yomlilo. Iy'nkemba ziningi. Iy'nkemba ziningi. Bakhona abaziphathayo. Kodwa iyeka Jehova ayifani nezinye. Iphethe umlilo. Iphethe umlilo. La abagumeli bithi ejaktini yakho uyohamba kanje ungavumvuki inyawo. Bathi kwenze njani? Uthi hayi ngihamba noJehova ophethe inkemba yomlilo. Abanye bazokufonela njengoba iphela ivuselelo babuze ukuthi unjani. Bacabanga ukuthi ufile bese usophendula uthi mayibonke igospel, mayibonke imfana ngoba uJehova uphikisana nemicabango yezitha zakho. Kunalaba abathe sikuphivile. Kunalaba bathi siyobona izophelela kuphi. Nami baye bathi nginomlilo wamaphepha. And hayi abantu abangakhona khona ebandleni. And hayi abantu kuphela kodwa abantu abakwi leadership, abantu abele bangikhone, abantu abele bangiguide. Bathi nginomlilo wamaphepha. Khumbula khona izwe laphuma ukuthi awusazona sazomitha. Hayi kanti baqinisile ngamitha ngempela. Ngamitha ngesuku. Ngamitha ngesuku. Kuleyo group ukhona owayegula ngelinye ilanga. Uma egula akafunanga umuntu. Wafuna umuntu onomlilo wamaphepha ukuthi ameke isandla. Ngakhumbula uDavid athi Jehova phikisana nabaphikisana nawe. Namhlanje akasathi umlilo wamaphepha kodwa ukhona intombazane ebandleni ogama layo luphosha. Noma ungagula kanjani uphethe ikhambi elivele ezulwini hayi umlilo wamaphepha. Into engenze ukuthi uNkulunkulu amvumela agule azophiliswa yini. You know yini? Mhlaze engikheza azange ngiphimise. Azange ngimphendule. Azange ngimdelele. Ngathi ubaba wami zothandaza uNkulunkulu amgcina. Omgcina ngempela. Wabuya naye ephila kodwa ekhula. Ukuze azo experience. uNkulunkulu angabulala izitha zakho. Oba nabazofaka sangawe. Oba nabazo celebrate. Lalela udeki itafule phambi kwesitha zakho ukuze uhle babhekile bakwazi ukuphakamisa uNkulunkulu wakho. uLazarus lithi iBhayibheli was a friend of Jesus. Lithi iBhayibheli wakhona. Now how come a friend of Jesus? Jesus the Prince of Life. But now umngani uyagula. Lithi iBhayibheli wagula uLazarus. uJesu wezwa imessage wahlala. Wezwa imessage wahlala. Uthi omunye uthando analo ngoLazarus lamenza hlale. Ngathi hayi angiunderstand. Uthando lo Jesu analo ngoLazarus lamenza ukuthi angayo uLazarus ekhula. Okangangisi. Uhlezi ngoba emthanda. Kanjani? Ngoba umngani wakho mayegula esesibhedlela ungashiya nenkawu wagijima yombona. Kungakho abanye bafaka iapology. Ngiyobona ubani ngoba uyamthanda. Bathi uthando likaJesu alihambi njengalabantu. Lithi iBhayibheli wahlala. uLazarus wafa. Wahlala. Sekuthiwa kuphelile. Wahlala. uLazarus wafaka ethuneni. Lithi iBhayibheli wasukuma. Hayi Jesu kanti wenihlekisa ngathi. Usukuma labantu phela emngcwabeni kula iaudience ibaningi kakhulu. Uma sagula umfundisi wena fire. Uma sagula. Uma esagula kuza ihlobo. The
umphethe kona ukagula iviki lokungakamboni. So i-audience yakhe, it was too small. Kodwa ukufa uza nabantu abangakwazi. Nina mhlamba anihambi imicwa. Emngcwabeni kuza nabantu ongabazi nawe. Bagcwala. Uma sabagcwele, uJesu wasukuma. Wathi manje i-audience iningi kakhulu. Kulamele babone. Ngoba ngifuna ukuthi kufakaze u-anti ukuthi uJesu ufikile. Bazothi vele u-anti wakhe uzamkhulumela. Kodwa ngifuna kufakaze nezitha ukuthi uJesu ufikile. Lithi iBhayibheli mayifika. Isitoko sonke siyasazi. Wathi ngiboniseni ukuthi ukuphi. Ukhona laba bavimba uJesu. Bathi weJesu uyanuka. Khona abantu mabakubuka bathi Jesu uphelile na. Ayikho into ongayenza. Kodwa ngiyamkhumbula uNkulunkulu efika kuEzekiel kulamathambo kunganalutho kodwa uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wabona amathambo anenyama. uEzekiel angaboni ngoba uNkulunkulu noma angafika into encane uyakwazi ukuyivusa ayenza into enkulu. Wathi Lazarus, come out. Your audience, it's too small. Uyabona lesimo ngene kuso. Ingoba your audience, it is too small. uJesu ungumathanda ukubukwa. Uthanda ukubhekwa. Akayithandi lento ukuthi kube nabantu abafew. Lesimo kuso njengoba ngakakhiphi abakakasondeli abakakakuhlebi abakakakhulumi ngawe. But today wonke umuntu aphuza itiye ngawe uzovela. Uma sevela uphikisana nabaphikisana nawe. Ayikho into ebuhlungu. Uye enkonzweni every day kodwa isimo sakho siba buhlungu. Ngiyamkhumbula uEsaya. Uthi uEsaya, those who trust upon the Lord, right? Those who trust upon the Lord, they want Bible study my way nemfundisi. Bathola amandla amasha. Liyafika ilanga la ushayeke umuntu ongakholwa ashayeke kwisimo esifana nesakho. Yazi bathi basikhuthaza ngathi. Bathi kanti nalabo bekholwa bavelelwa yilokho. Nangizwa bazalwane kunesikhathi abangakholwa bangabi nayo imali. Nawe ungabi nayo imali. Bona besivuselela ngawe. Bathi nalo akabi nayo imali anoNkulunkulu ongaka ibabuhlungu. Lalela ke bese kuvela ivesi. Ithi sonke ziyodibana phansi ngesixhosa isho njalo. Ithi sonke ziyodibana phansi. Abakholwayo nalabo abangakholwa. Bathi kuyophuma isimemezelo esithi kubonke abantu abaphansi abashayekile. But those who trust upon the Lord, ukodwa ungakushaya phansi bathi ngeke ukushayela. Those who trust upon the Lord. Ningafana namhlanje. Lalela mntaka baba, bekezela. Linda those who trust upon the Lord. Those who trust upon the Lord. Jehovah, ilwa nabalwa nami. Noma kuthiwa kusenkonzweni ungasalwi. Sibuilde i-character kakhulu. Ungasalwi, uxolele. Ngoba uyogcina ungalibonanga izulu. Noma ungakhokha ishume kangakanani, ukuxolela yinto enkulu. Uxolele bese ubambana naye ngesandla. Uthi I love you. Mayinkonzo iphuma uma ungambonanga ufonele. Uthi mntana sekangikhuluma kahle. Ngikhuluma kubantu abarona. Xolise. Noma uyazi ukuthi uye orong. Sesiyenzela ukuthi uma uJehova azolwa
alwisana nalo lwisana nawe. Noma ngalithatha uxolo lwakho sowuphumile wena. Ungasasilweni. But wait upon the Lord. He will fight your battles. Uyalwa yena. Uyalwa. The problem yabazalwane bayathanda ukuzilwela. Babaningi abangakhulumisani. Bakhonza isonto lilodwa. Awu uSathane wangempela loyo. Ningakhulumisani. Abanye bahlale kanje. Athi umfundisi babo seduze kwakho ubona jamba yanguma. Kodwa sithi sikhonza uNkulunkulu oxolela izono. Ngalesikhathi leso nixabane nje ungena indawo ongayazi na ungena indawo ongayazi. Mawungahlala nabo phansi wabuza ukuthi nilwela ini abazi. Bathi Jehova phikisana nalaba abaphikisana nami. Ngilwele kulaba abangulwisayo. Ingaba senkonzweni ekhaya ungazilweli. Let me tell you ngasekhaya banjani. Babana bahlala nabantu abangakhona iWest. Bakulisa every day. Yazi mabaceda bathini? Mawena uthi uyazilwela. Bathi how? Uthe uponisiwe mos. Sebayakubamba. And uyisibhakela simugile ufuna ukuba shaya ngenqindi. Bathi sebathi kuwe bathi how? Nawe umfundisi. So ngizothi kuwe Jehova lwisa laba abangulwisayo. Awukhathalanga kanti wena. Angithi thina silwe nenyama negazi. Kodwa silwa nemimoya. Laba abangulwisayo bhekana nabo Jehova. Bhekana nabo. Khona abantu abazofacea umlilo kaNkulunkulu. Ungasali. God bless. Uqalile umsebenzi uzofeza empilweni yami. Asimile ngoba uSathane ezazela kanetana Yehova nalaba kanetaka na mina. Lwana nalaba balwaka na mina. Loko vula sweswo ku ri xikhongelo xa wena empilweni ya wena, kombela u tshunela la mahlweni lati ya khongele xikhongelo xelexo. Lwana nalaba lwaka na mina ho. Sondela siyothanda.